Ikhaya labo Songondlo liyakhuluma wena lalela. Thiwa impila yaswela umsila ngokulayezela kodwa nina ningahle niswela ukuphila uma ningakwazi ukuzinakekela. Sekuyosiza khona ukuthi uhlaliswe kwentombi ke nawe wena osaseyintombi. Ngoba nasebelelwe sengathi nababasicheni nakuphela iningi labo banokuzibiza ngamatshitshi noma sebelaliwe. Abanye banokuthoma ngokuthi amabele abo asamile. Bakhohle ukuthi nasemqimbini ithende liyakwazi uma noma umqimbi usuphelile. Obaba bethu ke bona bekhulelokwa isitombi zisashelwa ngamagama. Kodwa thina lele sesikhula nazo azisashelwa ngamagama. Emva kwe6 pack yamasavana nibe senivana. Inkondlo yakhetha ukuthula mhlazana inibona ezindaweni zokuqima ukoma nilala namadoda ebeningawazi namagama. I-introduction beyiba ibhodlela lotshwala. Ontanga yena sebefundile behle emotweni. Nina ninokungithusa kakhulu uma senehla nasemzimbeni. Ungafunga nidlala umaqashelana nokufa ngoba nina niqalaza nize nikuvambule lapho kungakhona. Uma nisho nithi nifisa impilo emtoti kodwa izenzo zenu sikhombiti longo ukufa nikuhlangabeza ngesivinini ke senigijima. Esikhundleni sokugijimisana nelikusasa lenu nina lokhu nilandelana notshwala kanye nezinto zomhlaba eziyoshesha ke zinibuyisele kethu nina. Izindlela zenu eziyekuphileni ziyakekela kwelanga lasebusika kodwa eziyekufeni ziqonde njengothi lomkhonto. Kakusikhona ukuthi niqalekisiwe inkinga nina nizalwe ngeinsuku zokugcina nomhlaba usubhodlulaka. Ngale nkondlo sengimane ngiyanyala kodwa iqiniso lithi lokukhohlakala nisuka nake emakhaya. Ngoba abanye benu imizimba yabo sebayenza imisebenzi sebasebenzisa yona ukuze bethole imali. Zifundisa ukuxoxa isimilo siswami ngoba imizimba yabantu besifazane iyafana nezindonga zeJericho. Uma ungayiphethe kahle iyawa. Leli ikhaya labo Songondlo. uTrevor the poet.